Sofela empini. Noma le ndlela esihambayo imagada ahlabayo sesole namandla okukhuphuka lo mqansa. Noma sigigeka endleleni yempilo ukuthina bubuthameva izinhlungu ezixaka ukwenza izingqinamba zomhlaba zisikhungatha lapho esingakhona. Kepha thina sofela empini. Empilweni siyawa. Kepha siyavuka sizicoshe sizithintithe siqhubeke nempilo ngoba langalinye sophumelela sibe ngabahloniphekileyo. Sohlonishwa sizohlonishwa ngisho yilaba ababesibukela phansi. Kanti-ke yisosha liwa libuka lilwa nezinhlungu zalo lihloma hlasele nezibazi ezigobhoza umfula wegazi ngethemba lokuthi hleze kwenzeke ngelinye lamalanga ligcina lithola ukuthula, ukuphumula, ukuphola kwezibazi mhlazane layinqoba lempi. Impilo yesosha yisibonelo kithi abazamayo ngoba sihluleki lingazamile. Ngakho-ke nathi sofela empini phezu kwale nqola egcwele izihlwele wonke amehlo abheke kithi. Thina noma singaphenduka inhlekabayeni ebantwini noma bengasibiza ngezahluleki kepha thina singamadela kufa, singamasosha empilo. Ngakho-ke thina sofela empini. Igama intokazi yosizi.